Sanibonani guys, igama ngiqabile nginiphathela amazibela omkhakha ngomhla ka-23 July. Yo guys, uMakhoza ufike lapha koGumede ebhodla umlilo intukuthelo. Uthe mefika nje wathi ningabe nisapholisa amaseko, fonelana amaphoyisa ezolanda lo mgulukudu enofuyele ekhaya. Uma esefikile amaphoyisa asale senithatha nani ngoba vele kuyacaca ukuthi ninonke kule nto le. Wathi uMamzobe ukhuluma ngani Makhoza? Wathi hayibo, anazini ukuthi uNobuntu sebuyelile ekutheni eqola abantu. Wathi uNobuntu hayi mhlawumbe uyaphazama ngeke khona la uphazama khona. Wathi ngithi uNobuntu ngifonelile mina wangitshela ukuthi angikhokhe izikweletu, ngifuna ukwazi ukuthi imininingwane yami uyithathe phi ngoba le mininingwane yaziwa yimina kuphela. Wase wathi uphakathwayo uqinisile uMamzobe uNobuntu uthole umsebenzi. Wathi yeyi, ngiyabona mina ukuthi uNobuntu wenze njani. Ubonile ukuthi libhanoyi lakhe benomenga lisheshe laphahlaka, omane acabanga elinye isu futhi lokuthi avuse elinye ngokushesha. Futhi sasebenzisana naye umenga. Yabo umenga njengoba eboshiwe esejele usehlangane nabanye abahlakaniphile bamnikeza ulwazi lokuthi uyithola kanjani imininingwane yomuntu engazi yena. Ingakho uNobuntu engifonelile shuthi le mali le abayiqoqayo izongena kwi-account yakho uNobuntu benomenga. Wase wathi uphakathwayo enough, sekwanele ke manje Makhoza, uNobuntu uthole umsebenzi enkampanini eqoqa izikweletu. Izizathu sokuthi akufonele nawe ukuthi uyakweleta, ungumkweleti wena. Wajabula uMamzobe wavuma ngekhanda. Wathi uthi uyaqhubeka uyakhuluma uyathetha uMakhoza. Wathi ngithi thula, angisiyena uNdlovu mina, ngeke ngithi ngikhuluma ebese ungena ekhaleni, siyezwana. Ngicela uhambe-ke manje la kwami uyoqoqa kahle lonke ulwazi ngayo yonke lento ekhulumayo manduza le ekhaya. Ungabe umane nje ukhuluma into ongayazi, qala uthole yonke imininingwane ngento mande ufika emagcekeni akulomuzi. Mina nguGumede kwami la, awuzokwenza nomi kanjani. Wajabula futhi uMamzobe. Ayi uphume enyobozela uMakhoza guys. Wathi uMamzobe seyophuma ngomnyango, ungakhohlwa ukukhokha izikweletu bomono, ungayikhohlwa nje izikweletu zakho uyikhokhe bo. Wase wathi uphakathwayo mameshane, ngiyalingwa yini mina? Wathi mtshela wena baba, kusho uMamzobe. Wathi ngeke phela ngidlale mina uMakhoza, ucathi mina ngisifutha mfene njengomndlovu umnyeni wakhe. Hey, angizodlala nje omunye umuntu nje. Wase wathi uMamzobe, hey cabanga nje baba, lapho ushiya mawuyizele yamamatheke uyasho ukuthi hey yabo la hayi ngagana indoda ngampela ekhuluma kuzwakala. Hey guys, iphele lapho-ke yanamhlanje. Sizoqhubeka nje siloke sinizifahla ngamazibela. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.